Kodwa into eshoyo ingilosi kithi ithi ubaba mkhulu akakufihlanga kini ukuthi wadalwa uNkulunkulu. Akakufihlanga kini ukuthi wadalwa uNkulunkulu. Akakushongo ushembe ukuthi mina nginguNkulunkulu. Wathi ngadalwa uNkulunkulu. Ithi-ke ingilosi lokhu ushembe owayekusho okushilo ukuthi wadalwa uNkulunkulu ukhuluma iqiniso. Ithi ushembe akakufihlanga ukuthi ungumsebenzi kaNkulunkulu wasemandulo. Njengoba wayesichazela ubaba mkhulu ethi ungumprofeti womkhathi. Akakufihlanga ushembe ukuthi ungumprofeti womkhathi. Ungumprofeti wasemandulo. Ushembe akakufihlanga ukuthi ungumsebenzi kaNkulunkulu. Wathi uNkulunkulu emdala wamdala wamenza waba umsebenzi wakhe. Ithi ingilosi kunabantu ababethi ushembe isithixo. Uthi angazi ukuthi basibe bechaza ukuthini. Sikhona yini isithixo esikhulumayo? Sikhona yini isithixo esikhulumayo? Sikhona yini isithixo esishumayelayo? Sikhona yini isithixo esiya isiphume sihambe zonke indawo sikhuluma indaba kaNkulunkulu? Ithi uJesu abantu abaningi bayabecabanga ukuthi wayemkhulu noshembe. Ehlukile. Ithi kuyishwa ukuthi uma umuntu emnyama bese bukeka sengathi mncane embusweni kaNkulunkulu kunomuntu oqhamuke wavezwa wabamhlophe. Kushingosi. Ithi uJesu ngenkathi esemhlabeni wayefana nawushembe. uJesu wayengathanda futhi engelutho futhi kungaziwa lutho ngaye. Ithi nalokho ukuthi uJesu wazalwa ewumoya into eyakhulunywa nabafundi bakhe. Ithi ngilosi angisho ukuthi ngiyakuphila lokho ngoba umuntu wasezulwini ukuzalwa kwakhe kuyahlukahluka. Angisho ukuthi ngiyakuphila lokho kodwa uJesu akehlukile kushela. Awukho umehluko phakathi kwaJesu noShembe ngaphandle komehluko owodwa ukuthi uJesu wafa ngokubulawa kanti uShembe wafa ngokwenzeka. Ithi lo mehluko okhona phakathi kwaJesu noShembe kodwa ngaphandle kwalokho awukho umehluko okhona phakathi kwaJesu noShembe. Ithi ingilosi noJesu wayengalutho engaziwa. Yayisifunda incwadi kaMathewu 53. Incwadi kaMathewu 53 ikhuluma ngoJesu angokuyifunda ukuthi wathi uJesu eshumayela kwase bakhona abamaziyo eshumayela enza imangaliso wase bakhona abamaziyo base bethi ukuthatha lona lo ngoba siyamazi lona ukuthi indodana kaMariya
siyabazi nabafowabo oJosefa noSimoni nabanye, siyabazi nodadewabo. Pho yena useqhamngaphi nalokho? Ithi-ke ingilosi kubhaliwe futhi lapho ukuthi base bakhathazeka labo ukuthi lokho sekukhuluma kuqhamukaphi ngoba siyamazi uzalo Maria, siyabazi nabafowabo hleli nabo oJosefa noSimoni, siyabazi nodadewabo. Pho manje usekuqhamukaphi lokhu kulo? Ithi-ke ingilosi babe kusho lokho ngoba lokhu sekukhulunywa ngoJesu laba ababehlala naye babengakwazi. Uma ngabe babekwazi ukuthi uJesu wayezalwe ngomoya, uJesu wayeyilento okukhulunywa ngayo, babengeke bekusho konke. Kodwa bakusho ngoba wayekhule njengabo bonke abantu, ezaliwe njengabo bonke abantu. Kodwa engasezulwini wazi wabonakala ukuthi ungasezulwini ngenkathi esephanikele wase uyabonakala kanti lo muntu ungasezulwini. Kodwa eselapha emhlabeni uJesu wayefana nabo bonke abaprofeti. Ithi-ke ingilosi kuyake ungehlule ukuthi bese abantu bethi umuntu ungasezulwini ngoba wabulawa. Ithi kufanele ukuthi abaprofeti ukuze ube ngasezulwini ubulawe. Uma ngabe ufe ngokwemvelo awusiyena owasezulwini kanjani. Ithi-ke ingilosi mayikhuluma ngendaba kaMprofeti ubaba mkhulu iyagcizelela ithi umprofeti kufanele njalo sikwazi ukuthi ushembe, kodwa hayi labo oshemba kakhulu. Ithi nobaba ilanga wayethi mayikhuluma ngomprofeti ethi ushembe ngoba kwakuyigama lakho ushembe. Ngoba oshembe baningi njenganamhlanje na ushembe isibongo, kodwa ngaleso sikhathi ushembe kwakuyigama likababa mkhulu. Ma wayethi ubaba ilanga ushembe, wayesho ushembe esho ngoba ushembe igama lakhe. Wayengeke ebize uyise ukuthi ushembe, kodwa wayethi ushembe ngoba kwakuyigama lakhe lasezulwini. Ngeke nje ngibize ubaba ngithi umpanza, ngeke ngisho. Kodwa wayebizwa ngokuthi ushembe ngoba ubaba ilanga wayazi ukuthi igama lakhe lasezulwini. Ithi-ke noma sekukhona abantu izibongo zakwaShembe, kodwa lo Shembe esikhuluma ngayo, sikhuluma ngalo Shembe ubaba ilanga wayekhuluma ngayo ethi ushembe. Ma wayethi ushembe wayengakuvumi lokhu, ushembe wayengakuvumi lokhu, wayekhuluma ngalo Shembe wasezulwini. Ngoba wayengeke ethi ushembe esho kuyise, ngoba akakho umuntu ongabiza uyise ngesibongo. Akakho umuntu, ngeke indodana yami ithi lapha umpanzi, cha. Kodwa uma leli imali kodwa iyakusho ukuthi umelusi. Ngani? Ngoba leli gama lokuthi umelusi igama lasezulwini. Noma bekhona abanye omelusi, kodwa leli gama elithi umelusi kimi lisho igama lasezulwini ngoba ngaqalwa ingilosi. Ithi-ke ingilosi ubaba mkhulu wayewushembe, nobaba ilanga wayethi mayikhuluma ngayo ethi ushembe ngoba wayengakhulumi ngesibongo, wayekhuluma ngegama lomuntu, ngegama lasezulwini. Noma bekhona oshembe ngokwesibongo, kodwa lo Shembe ubaba mkhulu ubaba ilanga wayekhuluma ngaye, wayekhuluma ngoshembe ngegama lasezulwini. Niyabuzwa? Ithi-ke ingilosi mayikhuluma ngobaba mkhulu ithi kusukela kuMose akakho umuntu
eAfrika owake waya entabeni wahlangana noNkulunkulu wafike wamukela imithetho kaNkulunkulu kuNkulunkulu wabuya nayo weza emhlabeni wazoyifundisa njengoba injalo aka uShiblo sithathe uthi lokhu kwaba khona ukusukela kuMose kuze kube namhlanje eAfrika akaze ebe khona angazi noma uMahomed wayehlangane kanjani kodwa uMahomed wonke umyalezo wayewuthola kwingilosi akakaze ethi wahlangana noNkulunkulu wayefana nathi nje kwanathi yonke imiyalezo siyihlala sayingilosi kodwa uthi ithile ingilosi ubaba mkhulu uShembe wavumelana noNkulunkulu esesezulwini wathi uNkulunkulu siyobuye sihlangane emhlabeni siyohlangana entabeni yasenhlangokazi ithi lokho uNkulunkulu wakusho kuShembe esewuShembe womoya sitshelwa ingilosi ukuthi wakusho esewuShembe womoya ukuthi sesiyohlangana entabeni wehla uShembe wabasemhlabeni wazalwa wakhula uthema uNkulunkulu esembonisile ukuthi umprofeti wayesekuye efike ethi sesizohlangana ke futhi entabeni kodwa wayesho uShembe esewuShembe womoya ngoba wayengumsebenzi wakhe wasendlini ngenkathi uShembe entabeni yasenhlangakazi waliwa kakhulu uthema esebonile uNkulunkulu ukuthi ngokulingwa kwakhe uyehlulile yonke imimoya wayese uyavela uma evela kuye wathi mayefika entabeni yasenhlangakazi wamgqokisa izingubo zedini ngamanye amazwi wathi ubaba uShembe esentabeni yasenhlangakazi ngokunqoba kwakhe yonke lemimoya ehleli entabeni yasenhlangakazi wathi efika uJehova wafika umprofeti osenqobile wayesemgqokisa izingubo zedini wayesehamba eyomethula ezithubini zasezulwini ithi-ke ingilosi uNkulunkulu ukhazimuliswa umuntu uNkulunkulu ukhazimuliswa umuntu ithi uNkulunkulu akakwazi ukuba eze emhlabeni ngokwakhe efike eshumayela abantu ethi ngikhonzeni kodwa uNkulunkulu uthumela umuntu ukuze umuntu ebe phakathi kwabantu noma abuvele ezulwini kufanele ukuthi ebe umuntu ithi-ke ingilosi uShembe uNkulunkulu ukhazimulile ngoShembe uNkulunkulu ukhazimulile ngoShembe ngoba uNkulunkulu waziwe ezulwini waziwe emhlabeni waziwa ngoShembe njengoba silapha njena sazi uNkulunkulu simaze ngoShembe ithi-ke ingilosi lesihloko bengisibhalele ukuthi uNkulunkulu ukhazimuliswa umuntu uma ngabe uShembe ethi idwala elihle owazikhethela lona uJehova ngokulithanda kwakhe useze wahloba ngabo kathathu kuNazaretha emazwini onke unyaka uShembe wayekhuluma ngaye
ngoba uNkulunkulu wahloba ngaye wahloba ngaye ngoba ubuNazaretha bungushembe. Usho njalo baba yila uthi thina sidalwe ushembe ngoba uNkulunkulu wathi mangabe ezosidala wathumela ushembe. Thina singumsebenzi wezandla zikaShembe ngoba uNkulunkulu wathi ma ezokwakha ubuNazaretha wathuma uShembe. uShembe ungumdali wobuNazaretha. Thina siwumsebenzi kaShembe. So uma ngabe uNkulunkulu ehloba ngobuNazaretha usuke ehloba ngoShembe ngoba uShembe owakha ubuNazaretha uchaza ingilosi. Thina bese sikhuluma kodwa ingilosi ithi lokhu uShembe wayekhuluma iqiniso. Wathi kufanele nehlukanise phakathi koShembe isibongo sabantu bonke noShembe lo ubaba iLanga wayekhuluma ngaye ethi uShembe. Wayengashoyela uShembe isibongo ngoba uma wayesho uShembe isibongo wayeyothi ubaba, wayengeke ethi uShembe ngoba akakho umuntu uyise ongathi kuye embize nesibongo. Bekumbize kodwa igama lakhe oliphile olinikezwe ezulwini uyabizwa njengoba ngisho ngithi kwathiwa ngumelusi, ngisho iy'ngane zami zithi umelusi ngoba igama elivunyelwe nonke ukuthi ningibize ngalo. Ithi-ke ingilosi uShembe lo owaye ubaba iLanga ekhuluma ngayo akusiyena uyise. uShembe akakaze azalwe umuntu wasemhlabeni. uShembe akanaye uyise. uShembe akanaye unini. uShembe akanayo umndeni. Ithi-ke ingilosi uShembe emva kwakhe kwaba amadodana akhe amabili, ubaba iLanga nenyanga yezulu. Ithi-ke abanye abantu babekusona bethi wawabekelana amadodana. Ithi kodwa engikwaziyo mina ukuthi la madodana akhe, kuthiwa amadodana akhe kwakungabaprofethi ababebekwe uNkulunkulu. Ithi uNkulunkulu-ke akashayelwa umthetho ukuthi eyeke bani, futhi uNkulunkulu akabuzwa ukuthi ukwenzelani lokho. Ithi ingilosi engikwaziyo mina ukuthi laba okuyethiwa amadodana akhe, kodwa mina engikwaziyo ukuthi abaprofethi ababebekwe uNkulunkulu. Umprofethi wedlulisa umyalezo.